Siyabingelela abukela abakhona emakhaya obukelayo umthanazi Dlamini ePetitif eMpumalanga mbukelo khona ekhaya. Kunezinto ekumele siyilungise ngokomsamo noma ngokwesimo samadlozi esizijampile esingazilungisanga thina abantu. Kumcwa ukuthi nawumuntu noma nawuphila nje emhlabeni uzigeze ngokwesintu, phinde uzihlole, phinde futhi ube nekhaya, ube nemfuyo, bese uyaganwa, bese uyagana. Okwenzekile phambilini bokhomkhulu bangakulungisi noma bangakwenzi, wena muntu osele ngemuva kwenze mbukelo khona ekhaya. Njengamanje into zakho zihambi kahle, imali kuwe ihlali, awushadwa, awulotsholwa, awutholi bantwana, awutholi imisebenzi, awuphumelele. Awubheke lapha emsamo ukuthi kuhamba kanjani mbukelo khona ekhaya. Uma ufika emsamo wakho usho ukuthi nangabe kukhona abalakhaba bendlule emhlabeni bebaza balotshola kodwa mina bengicela ukulotshola. If kukhona bendlulela ekhaya emhlabeni bangasebenzi nakhaya ngifuna ukusebenza, bangabe labendlulela emhlabeni labelakhaya behlule kuvusa umuzi, mina umuzi lakhaya ngifuna ukuwuvusa. Mbukelo khona ekhaya zimele wena into ufuna ukuthi iqale ngawe ekhathini esiningi ibe kuwe emzimbeni, okungasho ukuthi ikanivela lakhaya into amadlozi bebangelandeli noma ngenze ngilandele. Mbukelo khona ekhaya mazi umuntu ohamba naye athi uNkulunkulu unamandla akabonwa. Into engabona mbukelo khona ekhaya inamandla, kodwa engikwaziyo ukuthi makwenzekile umuntu uphuphile akwenzeke uphuphe abantu okabazi, uyophupha abantu abaziyo ekhathini esiningi, ngaba malume wakho, abamama wakho, ngaba nje umzali wakho, ngaba mhlawumbe umuntu oyedwa owefamily obuphuphayo. So amagama sisho ukuthi umsamo noma isintu sinamandla, umsamo unamandla, abantu abasekho emhlabeni banamandla. Into abayishilo ayijiki. Lawo mbukelo khona ekhaya ngangivumela nje into ekashiwo umuntu wakini asaphila, wathi mhlambe mangabe emhlabeni ngifuna sengishonile ingqwabe endaweni ethile dabisa kwenye indawo kwenzekani lapho nawe uyazi. Bangakho abakini yiliphi iphupho elifikile kuwe liphupha uliboniswa umuntu wakini wangalilandeli wangena ezinkingeni walilandela waphumelela. Mbukelo khona ekhaya mayiwa ngabantu umsamo umgcoka futhi umsamo uyahlonishwa. Mbukelo khona ekhaya esifunako ukuba nemizi, sibe lezimoto, amakhaya bekhona, silotshole, sishadwe, siphumelele, yinjabulo amagama ngasho nje ngoba la emhlabeni esikwenzako okomhlaba kuyasala, okwalelizwe kuyasala, kodwa ukuthi sijebisa ini inyama. Mbukelo khona ekhaya ukula kubusise akhayisele usezabalungiselela ukuthi ukwazi ukuthi ulungise into zakho, usukume phansi uhambe kubantu uyohlola lokwana nalokho, ungapheli imandla futhi ungayibukeli phansi. Mbukelo khona ekhaya sukuma uye kubantu uzolithola usizo, okwenzako kuzophumelela, izakho zizawuhamba kahle. La ngesikolweni sami ePetitif eMpumalanga ukuthi kunani la imina ozwayo ukuthi le ndlu engiyakhile le izoqina mangekhe ngesitini noma izogcina bangiyakhe ngamatshe nosemende. So nawe ngowaziyo ukuthi impilo yakho idinga luphi ihlobo lomuthi, kumele uye eMozambique, uye eMalawi, eZimbabwe, idinga ukhuleke kanjani, umbize kanjani uNkulunkulu, idinga siphi iswasho, idinga uphahle kanjani emsamo, idinga uyichemele ngayiphi indlela, ngiphi inhlabathi edingekayo ukuze le ndlu obhekene nayo inganowa ilizogcina ibe namandla. Le mpilo obheka nje manje udinga ukuthi uyichemele ngayiphi indlela, ngesikholwa, ngesiyoni, ngeyiwasho, ngokuthandaza, ngomuthi, kukuwe ozwako. Akusikho seceleni, usecela kwakho ukade ukubona ukuthi uyawa noma uyavuka, bawuwa uyajabula, bawuvuka uzobeka izinkulumo. Inkosi ngibusise uma ngisakwazi lokho, Nkosi yami ngeke uzophumelela. Ngithi mina nawe sizophumelela. UNkulunkulu akubusisa akhanyisele mina engikwenzayo kusuka enhlizweni yami, ngiyayithemba futhi ngiyakholelwa. Mangabe kuthiwa umuthi manje awudliwe, uzodliwa umuthi. Babedinga iswasho, uzongena eswashweni, bakudinga ungena ephumeni emanzini, uzongena emanzini, angiyemele ngezibeni ngizoyizibela, akumele ngifuthe ngizofutha. Mbukelo khona ekhaya kumele ngigqatshwe ngizogqatshwa, kodwa ngithi mina angeke ngizokwenziwa yibo bonke abantu, ngenza esekufikile kumina kwenziwa ngomunye umuntu. Angimazi umuntu ukuthi into zakhe suke intshela ekuthini yena. Lelo kusho idlozi lami kimi. Nkosi ngibusise lapha eMozambique, ngiyanithanda kube abe kuyenani. God bless you.